USithandwa Nzuzu uthi ukhathele ukuthula mayelana nokuhlukumezeka kwakhe emshadweni. Usabisa ngokudalula amahlazo kobe ngumyeni wakhe. Laphana nginibingelele ngiphinde namukele kuyona i-channel yami ehamba phambili i-Radio Inkeza. Lami igama ngumfeze uNtuthuko Khumalo. Bathi la sibona amakomedi. Uma uthi usemusha la ekhaya engizocela wenze sure ukuthi uyasubscribe. Ungakhohlwa ukomenta nokulike nokushare okukhulu kunakho konke. Umlingisi weDurbanGen uSithandwa Nzuzu uthi ukhathele ukufela ngaphakathi ekubeni eqaqanjelwa zinhlungu ezeminyaka emibili ezenzeka eshada. Le ntokazi edume isasebenza eKhosini FM nelingisa indawo kaDr Zandile Mkhize kwiDurbanGen ubhale ey'nkundleni zokuxhumana ngokuhlukumezeka emendweni. Idle seyahlukanisa ifindo lomshado nosomabhizinisi uMnumzane Philani Gama waseGama Classic Fine. Uthe laphana umuntu akuhlukumeza ngokwenyama bese jike zenza isisulu maduze njengizodalula amahlazo omuntu. Ubhale kanjena lo mlungisi eqhubuthe sokuphela iminyaka emibili ethule ngoba ecabanga ukuthi amalungiselelo okwehlukanisa azohamba ngendlela, kodwa manje usekhathele. Ethintwa malana nodaba uSithandwa uthe uningi afisa ukukhuluma ngakho kodwa akakulungeli ukwenza lokho. Akukho engikufihlayo noma engisaba ukusho, yikhona nje ukuthi angikakulungeli ukukhuluma ngakho, uphendule kanjena uSithandwa. Umlingisi uqala ukwaziwa esasakaza kwiDurban Youth Radio kanti walunguyizwa kuvuma FM. Uqhube wathi uma esekulungele ukuvula isifuba ngodaba uyokhuluma. Okwamanje akubhale enkundleni zokuxhumana kwanele. Ethintwa ugama ucela ukube athinte kahle izolo ngabo-3 ntambama, kodwa kuze kwashaya isikhathi esokuba kushicilelwe engatholakala. Ngonyaka ka-2020 Solwezilanga uMgqibela labhala ngensolo zokuhlukumezeka kwalo mlingisi emshadweni wakhe, kanti namaphoyisa akuqinisekisa ukuthi kwavulwa icala. uSithandwa wavulelwa wayengumyeni wakhe icala lokushaya nokuhlukumezeka. Wakuqinisekisa lokho wabe sethi akathandi kodwa ukukhuluma ngakho. Bafethu, bekulolu daba benginithulela namhlanje kwesinkezelo. Ungakhohlwa ukuya laphana kwi-comment section udluliso lakho uvo mayelana nalolu daba. Nihambe laphana niyo-subscribe, ngakhohlwa ukomenta nokulike nokushare. Nibe nosuku olumnandi. Nginithanda.